Welcome to the other TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one, another family king one. Dr. M. Hey, Sentumela. Hallelujah. Sinibingelele abafowethu sithu aza TV. Hawo sesiphine sabuya. Surprise lo. Surprise lo ngiphathele yona. Uyophela unyaka. Ayikho so. Noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyangithanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzithandela nje. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. kahle. Yasina nikathi ngiyaya. Welcome to the other TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one. Bafethu. Bafo. Khamba kahle. Hey, Sentumela lapho sinibingelele sinamukele ku Dwaza TV. Sesibuyile singodokotela bothando. Sidokotela ingqondo, sidokotela inhliziyo. Siphampa kwasani. uDr V noDr M odokotela bothando. Bothando. Phela nje. Base. Ziyakhaya. Igama lakho. What's Akuluze. Okay. Look, ngicabanga izindaba zakho December. NgoDecember. Yes, izinto bezenze kanje. Kwenzakale ngoDecember. Awusifake nathi. Kodle okunye. Okay. Lo ngixoxela ngelinye ilanga. No ngizonixoxela ozongibuza kuma comment ngizomphendula. Okay. Yeah, mawufuna ukwazi ukuthi yini abengihleka, ungangibuza then ngizokuphendula kwi comment ukuthi yini abengihleka. So yeah bafethu simphathela amantombazana ayi3 la bakhala ngomjito oyi1 ukuthi aba understand ukuthi umjito kahle kahle uthanda abani ubana ngamthandi udlala abani ubana ngadlali ngaye. So bonke boyi3 umuntu ngawani ufuna ukwazi ukuthi kahle kahle iskipha yes udlala ngami nomthandana nami ngempela. Yeah. Nami ngiqhubeke nempilo ngifuna abanye or ngistick kuwena. Because I think into ebhlungu mfethu leyo ukuthandana nomuntu ungazazi ukuthi wena uyitshela ukuthi uthandana naye. Yeah. Uyeke bonke abantu abakushelayo ubagabhe ungabanika amanamba unitshela ukuthi hayi ngunanga umuntu wakho maqondana kanti yena akekho la. Yeah, true. Ibhlungu. Ngicabanga ukuthi ibhlungu kakhulu lonto leyo. Kumele bafethu sithandane ngokweqiniso kuze Valentine manje asenze into right bafethu. So ngazi uthenga imbali eziningi ngenxa ukuthi nje wena ufuna banentombi eziningi iba nentombi eyi1 bese uthenga imbali eyodwa. Yabo urelax if besingili basingili. Yeah, uziphole. Ngeke kube ngeke. Yazi mosingili futhi ke i-future ba right. Because awuna pressure. Ukuthi i-future ayibi right. Yeah, namantombazana ayimosha inyuku. Ayimosha ne. Nanokuthi amajita isikhathi esiningi abanye bavele befuna ukuzenza khona umuntu angamuza into ukuthi inkinga yo love. Intenze ukuthi i-future ibe nzima or ukuthi bephumelele. Uvela ufuna ukuthatha responsibility usakhula, ufuna ukuzenza ubaba usakhula. Wena usuhlala nomuntu, wena usuthenga igrosa, wena usufaka ugesi, wena nje usubaba womuzi. Lapho awakashadi, awakasebenzi grand, but leyo ngingayiphikisa novusi. And because lento kanjani? Unga decide ukuthola umuntu oyi1 wesimama, urelax naye phansi uzitshela ukuthi yazini mina la mfethu ngizahlala ngiya investor okwenzakalayo kuzokwenzakala but mina ngiqondene nethekeni A1 umuntu enginvesta kuye noma kuthiwa ngikhipha imali ilo and umuntu olaziyo usizi lami ukuthi ngisenzani ngisaphushe life umuntu ozo understand ukuthi there are days where I'm not going to have money, there are days where I'm going to have money, ozo understand ozohlala nami kunjalo uyangibamba. I-problem iqala ngokuthi wena Vusi mawusumtholile ke lo muntu lo bese ufuna ukwenzani wena bese ufaka nalabo abanye bese kwenzakalani lapho ugcina sekuphuma nemali engamele iphume lo kumele umkhiphe kumele umsendele imali yani kumele uniye hotel nani kanti uma ungafocusa kulo muntu oyi1 wakho othandana naye ngicabanga ukuthi yonke into ingahamba kahle. There's nothing wrong, I feel like there's nothing wrong ngalo nokusehlisha down moy out. It doesn't matter ukuthi unangaki seklisha down out uyi time ngizofocus emntweni eyi1 ebese ngenzani bese ngifocusa kwi future yami. I think mina ngoyiside la yami ngendlela ngicabanga ngayo. No ngiyakuzwa mfethu kodwa ke asazi abantu bazophendula lapho besho kuma comment ukuthi wena ngendlela yakho do you think ukuthi I don't think it's about age. Do you think ukuthi ukuthandana ukuhlala angazi ngathini ukuthandana nomuntu or ukuhlala nomuntu nihlala lithiwa senihlala ndawonye niphila ndawonye in do you think into grand leyo i-out ingakabi right elifini or kuyafana doesn't matter ukuthi right or la ukho right as long as nithandana ni grand ningahlala ndawonye niphusha impilo ndawonye
ikuphi okright lapha ema-comment bhala lapha Ngokucabanga kwenu nina. yes bhala lapho ngezansi usho ukuthi mawe out yenza kanje or kunje or kunje otherwise namhlanje bafethu siniphethe sabo 3 sibabiza besondele beyichazele ukuthi bangobani nokuthi kwenzakalani nokuthi bayimisele ngane ngalomthetho abaze ngayo Exactly. cela nisondele bosisi bami bangane bami Ozani. kanye Nize nje ninganqeni. hamba kanjani alright Ungamanje. ubingelela kanjena vele noma mhlawumbe ungoba mina kubingelele kanje Ungangena omunye ngangena phakathi nendawo la because sibaningi inyana. yeah imic yakhe ingakuphi okay ingalapha Yeah, so ngikahle. I think bele ngibe nami mina phakathi nendawo khona ngizokwazi ukuthi nginikhulumise kanje kamba Sanibonani. Njani? sikhona naze nabahle Ayibahle. Siyabonga. lo mjida yini because vele ngiyazi ukuthi ngoba silana ngoba umjida oyi1 unibhanqile but the way mina nginibona ngakhona indlela omuhle uyellow bone idark Avenger Power Range. yes I mean ninendlela ni style is different esingafani so ngicabanga ukuthi mina umjida umthanda ngendlela engafani kodwa uyanithanda yini ningavele nimvumele leto niyenze ndawonye Hayibo. nizwane nibe yifamily kube right Kanjani? Angiyasikhona. lutho Kanjani? awuyizwa kahle ngisho ngibona ayize akahleki nokuhlenga ke lo ngapha eceleni Unyanyini. okay no it's fine igama lami nguVusi Manqele lo esinayo la uMusa Manqele sibuya ku Doza TV siyabonga ukuthi nisibhalele nokuthi nisithembe ukuthi singanisiza ngale ndaba enzengayo igama ubani sisi Igama lami Isethu. esethu Yeah, Isethu Ngalanga. walanga Yeah. awu nakho bathi lithathe ilanga sabona sesinjani Ngiyaphila. alright Yeah. igama ubani Athandwe Linda. athandwe Linda I. nakho ubuya kuphi KZN Angibuye KZN. awubuya KZN Ngibuya khona. oh ubuya khona ngithi awubuyi khona Yeah. oh okay umZulu okay phaqa nakho sabona njani sisi Yebo. alright Ngiyaphila. igama ubani Nolwazi Mdluli. nolwazi mdluli ubuya phi nolwazi Because baba wahleka makhulwana Ayibo ngiyahlekela. KZN okay nawe okay umjida ezengayo lapha futhi igama lakho ubani Intokozo. Cakes. Bamazi cakes. Mina ngimazi cakes. wena umazi Cakes. cakes ukakes igama lakhe Yeah, uyafika phela ke. untokoze igama lakhe la Yeah, washifika yawashi original wasesho. okay my sister I feel like useceleni kakhulu angazi mangasi ngikuvalele ngaphandle ngicela uvele ungene ngapha because ngathi usele ngaphandle kule ndaba wena ubhuti lesize ngayo lana untokozo noma ubani uKate Ngiyazi Ntokozo mina. ubazi ngontokozo but nguye labamchazayo Yeah. so wena una how long uthandana naye ehlangane kuphi kanjani and yini le yachaza ngayo into ethanda ngayo umjida Ngina 1 month ngithandana naye. 1 month Yeah. okusho ngoba ku January nina nithandane ngo December Yeah. okay Sithandana ngoDisemba. okay uyamthanda Yeah, ngiyamthanda. uyamthanda yini le oyifilayo ubona ngani ukuthi uyamthanda yinto ezwa kuwena ubona ngani ukuthi uyamthanda wazi kanjani ukuthi uyamthanda Awuphela inhliziyo ophethe ngizuyilawula ngiyamthanda. inhliziyo Yeah, ngeke ngizuyilawula. yenze njani inhliziyo Ngazi ngachaza kanjani? Ayichazeki. kodwa yena uyamthanda Achazeki kodwa yena ngisho ngiyamthanda. kusela ngo December nje phela Kusela siyibonile izinto ukuthi cha mangathiwa mhlawumbe uyakulobola yini ngavuma Yeah, ngavuma. wena maye kuthola ubusengelini Ungithole ngisini. ubusengeli okay bafuna ukubuza kusesi Ngakukho. okay my sister rice Yep. konje igama sobani Athandwe. athandwe Yep. okay so my brother uhlangane kuphi naye nina how long nindawonye and yini yakuchaza ngaye wayethanda ngoba usho ukuthi namhlanje awukho wedwa yena Ngimbone kade ngisengizokwehla ngemakhaya. I think kwakuyi-15 yeah. Ngimbona 15 sikhona la. January February March April December. May, December 95 1996 97 2025 ngiyawedlule nje. how Into yamanje. into yamanje Into yamanje. so uthe nithandane nini Sithandana ngoDisemba. December Yeah. nina 1 month nithandana Ewe, now 1 month nithandana Shisho nje 1 month. shuthi ngenze unishele ngesikhathi esifanayo shuthi ezinye izinto mhlawumbe bezisho ngapha kube bethi copy and paste udlulise ngapha Kanjani?
Okay. But yini ke le ekuchazile ngayo ubafo wayithanda ngayo? No, indlela nje afika introduce ngayo mina. Nje ngasheshe ngathatheka ngazi nje nami kanjani. Washeshe wathatheka. Yo, hayi. Yini mhlawumbe le ongayichaza ukuthi wazi kanjani ukuthi uyamthanda? Yini lo izwayo kuwena? Ekutshela ukuthi no yazi ngiyamthanda lo mfana. Yazi khona ukuthi inhliziyo ngeke uyibone, yabo. Kodwa nje kunale yanto leya ekhona engachazeki. Yikho ukuthi ke phela maso thola indaba ekanje. Yaphoxela. Yeah. So ngoba uthola indaba ekanje uyimesele kanjani manje? Uyimesela ukumdampa, uyimesela ukuthi uqhubeke naye, ufuna adampe labo ogela abo2, aqhubeke nawe wedwa. Ufuna kwenzakaleni? Yes. Mina yabo ngizathini vela ngithi ngithole vele nginomuntu. Yeah. So mina uthola unomuntu. ngithole nginomuntu. Yabo So ngasho. wena unabantu abawu2 nje manje. Okay. Ngihlukanile nalo. Wathana nalo. Sengitholile. Okay. Shuthi mangihlukana nalo ngathola la kushuthi ngayitshela ukuthi yabo ngiyiwani. So, yes. Nangendlela nje kade ekhuluma ngakhona yabo efonini. Kuyitshela nje ukuthi yabo kahlahle yimini uNdlunkulu la. Kanti ya. Kulo 1 month enothandanile ubuyibona uNdlunkulu. Bese ngiyibona nje ngiphezulu. Ucream lethe sekhekheni. Cha, kushuthi angisesiwe. Yo, ebafethu. So ispoach. Angisese nesponge angizazi ukuthi yini. Uyile loqwebo phethe ikhekhe. Yo. Okay, my sister konje sobani kama? Nolwazi. Ubafo lo ezengaye lana uthe umbiza ngobani? Umbiza unamagama awu2. Iliphi wona uthe umazi ngalo? Umbiza ngalo? Untokozo Cakes. Cakes. Okay. Cakes una how long uthandana naye? Ngicela ukumesela la eduze. Cakes una how long uthandana naye and yini le owambona yakuchaza ngaye and nahlangana kuphi kanjani? Cakes sino 2 years isithandana. Sihlangana eDurban. Okay. Yeah. Ngoba sila eGoli nje namhlanje dina nahlangana eDurban. Yeah, sahlangana eDurban and then wathi ngimove ngize ngala. So, yeah, sihlala sonke. Okay. Yeah. So ngoba bekhuluma beyichaza 1 month babo 2 month babo ulalele nje uyayizwa yonke ubumazi lokho. Sengimangazwa nayilothu bese uNdlunkulu ukuthi kanjani manje. How? Go December ele kanje. Wena ke ngoba deyibiza ngoNdlunkulu wawumbuzile nomjito ukuthi mhlawumbe unayo nomuntu or mhlawumbe abungamsolini umbona ngathi ayiwena ngathi Yazi uCakes ubengasolisi because yabo ngesikhathi efika kumina yabo wazenza umuntu ohethekile yabo udlula othandweni kade kunzima then shuthi bahlukana mina ngazi lokho wazi lokho ngazi mina ukuthi bahlukanile kwangena mina mhlambe yabo okay shuthi yo nawe uyaxaka yonke lento manje yangiconfuse ngifuna uqamba mama ukhona nje abelana kanaqabana khona Mhlawumbe wasola ukuthi okay mhlawumbe waphunyuka lapho ke waqonda. Yeah, cause umuntu obusy yabo usebenza nangabantu usebenza eBhaba so nginakho ukuthi sometimes uyena othanda ukupage ifone kakhulu so nami mangithola ichance nginakho ukuthi ngipage uthola ukuthi kunezinto engizothola kuyona bese siyaxabana ke but ngimxolele. Yeah, so yeah ngiyamthanda but this time around ngibonile ukuthi ngeke phela ngikhathele nga find out ngosisi la bakhona nabanye just bayam ignore. Bakhona nabanye okay ifone nakho ukuyipage okay abanye bayam ignore abamphenduli shuthi angazi ukuthi inkinga ikuphi but do you think ukuthi lento yokupage ifone yakhe iyakusiza? Uyangisiza uyashintsha futhi uyayiyeka into mangabe eyenzile yabo nje nalabo uzobayeka hayibo nange babaza uyamazi hayi uzobayeka ngicela ubuze manje ngiyamazi uyazi naye uzobayeka okay ashuthi khona into benza yona la ngithi shame ngicela ukubuza wena my sister wena ngibuza nje ngoba umuntu ongathi uyithulele kakhulu uyayizwa inkulumo kaSesikhulumile uyamuzwa noma isister sekhulumile kuba no 2 years bethandana lona no 1 month 1 month 2 yini esekhanda lakho mhlawumbe isinqumo mophuma endlini ngiyazi ukuthi inkulumo bungakayizwa izwa manje but nisi edeyile ke kulokho kade usukuthathile vele isinqumo usuthathile ekhanda njenga manje uyimisela ngokwenzani ngobafu uyimisela ngokumiyeka uyimisela ukuthi akhethe wena adampe laba boyi2
Ngiyimisela ngokumnyeka nje because bafika kimi bethi akanabo umuntu sengiyamangala nje mase osisi bethi yena bathandana naye yabo. Wafika kimi bathi akanamuntu uyabona nje. So ngicabanga ukuthi ngimnyekele. So uzoqhubeka kube singile abantu vele usingile ngoba uVemba awunankinga. Ayanginankinga. Bafo khona ufuna lapho uku-add ufuna ukubuza Ngiyakala ingqwele mfethu phela. ezochaza. Impisi yeah. Okay. So wena my sister utheni na 2 years? Yini oyimisela ngayo njengamanje? Mhlawumbe uzomyeka or ufuna aqhubeke athandane nani nonke or ufuna aqhubeke nawe? Ufuna kwenza kanjani? Cha yokumyeka ngeke ngimyeke manje. Yeah. Kodwa ngeke ngize ngithandane naye nabo. So kahle kahle wena nje kahle uyamtshela lo ukuthi nabo bayezwa ngiyabatshela nabo ukuthi ngeke ngithandane naye nabo. Hayi angisho lutho phela. Ngeke ngisho lutho kodwa nami cha sami. Angisamiselanga. Lawo cha kunjani? Angisamiselanga. Awuphuma awuyindawo. Hayi ngiyaphuma ngeke. Angeke ngikhona nje. But ubavuma ifika la uthanda wena kabathanda babethu uthanda wena. Angiboni. Awuboni ukuthi uthanda wena? Bengeke vumbuka umuntu ka 2 years cabanga 2 years thina sabe inyanga sekuvele nje kwavela nje. No asimthinte. Ngoba thina Ubani uya ku-date naye? Manje pho ngokuthi nihlala ndawonye ukuphi phome ngoba silana ngawo. Usemsebenzini bamfonelile ekseni then wabatshela ukuthi uzongena i-half day because besine date namhlanje. Okay. Yeah. Ngimtshela ukuthi ngicela ukuthi siphume. Okay. Yeah. Eke. Phansi khona. Ngicela ungibambele. So wena vele uthi right uyamiyeka. Angazi ifa phula speaker la ngisazoyifunda ngicela nje uyibeke endlebeni. Shiro umuntu nabanye abantu. Mina ngisingile. Awu ngayi ngiyabonga. Sure. Ngishap. Akakaqedi. Yo phela manje sibonile isikhathi. Okay. Ba 5 minutes. Make it less because isikhathi uyazi ukuthi ungenziwe lento yakho. Sure. Yeah? Hayi woza. Ngikutshelile ngizisohlangana napha. Okay. Bo ama surprise ani woza. Haw. Okay, sharp. Asengiyafisa ukwazi ukuthi nje angikwathanda ama surprise. Yindaba asungiphuthuma kanje. Yikhona kakuzwayo. Unabanye abadala bakutshela faka ingcwele. Kakhulu Usile ne? Clever. Are you ready ukuhlona naye umuntu wakho? Okay. Are you ready? Yeah. Uyajuluka. Ngathi awukho ready. Yo yajulisa. Ngathi awuthandi ukwenza lento zoyenza. Wena. Hayi ngiyathanda. Uyathanda. So uvuma ukukhishwa enye intombazane kwe relationship yakho? Awufuna ukulwela indoda? Hawu ucabanga nje. Yo ngaye ngilwela indoda. Awuyilweli. Hawu Nawe uyilwela indoda. hayi ngiyabonga mina nabona nje. Shuthi phela niyogcina ngamadoda Uma ngathi uyafika la okay uzofika ke. Mase sisa ka choose what if choose lo munye mina ngizothini? What if uchoose wena? Hayi. Angibone nje vele ukuthi ngisele. Okay ngicela ubuza yini le yenza ukuthi nini uyidoubt ukuthi ngeke choose wena uzochoose lo munye? Mara lo muntu lo ka 2 years mina ngowenyanga. Phela uthando mfethu uthando alwi ngesikhathi ukuthi u10 years 15 years if mhlawumbe sekuvuka uthando ujabulisa ngale afuna ngayo ke ujabuliswa yilo 2 years ke yena uzofuna ukuchithila isikhathi ngami ngenze njani ke ngiqhubeke ngimthandene ngangithanda. What if mhlawumbe uphume ku2 years wazoqala into entsha nawe ngoba sekudevelop into entsha kuona kwazi bekufanele ngabe umshiyile ke if ukuthi yabo mhlawumbe uzomshiya manje uzofika manje mayifika la uzofika umshiye manje ukuthi okay ngiyamshiya ngithatha wena. Cha mina ngiyabonga nje manje sengi right because owangije ukuthi usingile mina. Asambe nisocasha. Sabo. Hayi uzange ngapha. Ngicela nize ngapha. Igutsumela. Ngoba nisingile. La usingile.
No ngiyakuzwa uthe bani kama nokwazi Nolwazi. Yeah. No ngiyakuzwa Nolwazi tshela mina ukuthi ngibuka i-outfit yakho mfethu ingitshela something ukuthi there's something behind mhlawumbe uyi fashion designer ngazi uyacula kwenzakalani mfethu Ngi-artist, ngi-fashion designer, ngiyacula. Yeah. Wenza konke. Yeah. Okay. So uma ucula lapho music kanjani ubani laphana Ngulwazi M. Umusic wami engicula ngiversatile. Umusic wami ukhona konke ama digital platforms nama music video, I'm on TV. Yeah. Okay. So tshela mina manje ukuthandana nomuntu okufebelayo unezinto obusy ngazo ngelife yakho yini wabe focus life yakho bese ukhohlwe yini yeah inkinga like uyena umuntu okwazi ukungiunderstanda kunzima like I've been dating wonke umuntu ungajabulisa bafos azis great better fresh houses ngimoja sharp no askisi bethi ngama camera ngiyabona siqaba ama camera susaba nokubingelela imama sondela bethi bingele sondela ubingelela imama yini bethi uyi130 noma jabula abanye besifazana ongafuni bekubona uhago omunye umuntu wesifazana wena indlela othi ungibuka la kumbo nje ngale I'm too way loyal brother uyazi mama kanjani afela igama ubani beso Wow, nguntokozo bafowethu. Because ngizwe cake so ngidala umbiza ngokheke. Yeah, yabona because manje umtsheleli ka cake yabo ini. No. Le ephezulu ekhekeni ucream. Lo ngiyakuthola. Bafo mfethu amasathu wakho bese angizile ngalokho but sengingqoma nje into engiyibonayo yabo enhle ukuthi yeah fresh. Mhlawumbe wena owenzayo mhlawumbe noma khona labakwenza khona. Yeah, amanye mfethu bengizenza bhaya yabona. Because like abantu abaningi bakutshela ukuthi like inemali ebhaya lamathathu amanga no bafethu nona ngangibamba inkunzi ne like amanye amabhaya amathathu bengizenza bese amanye like ngenze wabafethu abamathathu artist naphela so yeah so sensual mhlawumbe kunomuntu obukayo lapha ofisayo ukushaya mhlawumbe ifana nayo ukuthi engathola kanjani uyenza kuphi kanjani yeah bafethu ngikhona lapha ku social media ku TikTok ngumakhekhe nzima ngikhona futhi nalapha ku Facebook nguntokozo matshe yeah ilokho ngine number futhi ngiyafoneleka udali wami lona le number yami lena ngathi ngelo yena ngangikhuluma izinto ezidomo zona for ibusiness yeah from da ke mungitexta la ke ngizonikezela ama handle omuntu like engazi ukuthi like angakwenza into emnandi kakhulu yabona ungeke uyisole futhi yeah sure akunankinga mfethu no umama la ubechaza ukuthi uhappy ngawe utheni now long nina 2 years nithandana and then kulo 2 years lona mfethu ubona umuntu ukuthi yazini akekho umfana ofana nawe kuba bonke abafana bamshana la ngaphandle akekho amfanisa nawe akekho ngishona ucaba nokuzama ukuthi athi ngimnika inamba mhlawumbe ngingizwe ukuthi uthanda wena mfethu ngabe naleyo bantu abamsukelayo bemazi nami ngabe nesibindi mfethu nginjena mfethu bangithathela ikhapha lami lobi ayibona le cheese le mfethu uyangitshela uyacula futhi uyasiza mfethu ngiyabona ukuthi nange ngendlela enhlangane ngayo nawe umuntu emathathu uyacula yathi ngiyabona ikhombini yathi face no akuna stress so tshela mina nje yami wena nje bokanjena nje ushaya amasasubu sobonke umzimba wonke amathekeni angaphandle because lento ayibonayo kuwena namanye amathekeni ayibona maye kushela because ngineshoko yabo plaza wamanje awanqeni ukuyishalela umjida amathekeni amanje wenza njani mfethu avoid kanjani for ukhiphe ukuthi into yeni igcine protected ungamfebeli umama ukuthi wezalo ngingabadeke wezalo yabona sakhe isiZulu sithi inhliziyo ayiphakelwa yabona so nje bayaze bayeke cause yami inhliziyo ithanda la ithanda khona mfethu and ayibhayiziseki nje nanoma ngabe yini yabona cause phela mfethu yabona kahle lotho le investment yami lena so manje ngenza kanjani ukuthi like sengiphusha umnyaka emingaka sivale like so manje sengivele sengiyabhayiziseka cabanga msibali uthando lunzima manje lento sengiyibuildile nanoma so like hayi lutho njayami no mfethu akunankinga singanimoshela isikhathi nathi siqhubeke nosuku lwethu kune surprise esiphethe mfethu umama uyena oyichoosile so uyawazi ukuthi uthandani umuntu wakhe uyamazi uthandani so sayesesiza nayo so ngizocela sikunikeze yona niqhubeke nosuku lwethu nathi siqhubeke nosuku lwethu mfethu wami angibonga kakhulu zalela mama ngizocela ukuthi umvala amehlo obody and then bese sikwazi ukuthi sibize surprise ngicela uma nje ubhekele kwicamera akunankinga ngibona namehlo kule surprise mama Ufaka phakathi ngifake. Lifake lapho mama ifoni ukuze ingeze
Uyazi ngine heart attack mama singangwisi le surprise. No, relax awu. Relax. Uyazi ngeke Uzanamazi ngenze. kuqala. Mbaleke. Bafo. So ubafo lo ngembezayo lo ngihamba naye nomfowethu uyena oyiphethe surprise because besifihlile ukuthi mawuqhamuka ungayiboni. Oh. Aya. Because bizomosheka phela. Yeah. Awu Nkosi yami. Sengiyayibona mina into yeah, ayikulungile. Already ne. Already. Sizobala ka 3 and then sizovula amehlo. Ngizoyithanda lento baby ne. Yeah, Uzoyithanda. vele uyayithanda. Nangithi vele uyayithanda. Shuthi into waba nawo before. Into zakho vele. Ngiyazama nokucabanga ngifakufike shay. Okay, sobala ka 3 bese sivula amehlo. 3 2 1 savula. Surprise. Indawo Cela manje. nisondele ngene. Hayi ngomanje ngaphoza ngoma it's fine. Akabe ngapha. Ngena. Ngiyaphi Jesu. Uyaphi? Bafo kuvaliwe ngapha kunocingo ayikho into akukho lozo khona ngapha. Ngiyakusupport nami ngithi ngikhumula izibuko. Oh no ithu ngikhuphe ibuku. Ngifuna ukubona Ufuna kahle. umbona kahle. Okay. Uzo zonke izinto mfethu ngisa kwijola 99. Uyangijolela mfethu lo. Uyangijolela. So kuyijola 99 ila khona kusuke Ngiyona surprise. So uyajola nabali. Indaba ngiyajola 99. Mubuthi like usurprise ngithandayo. Ngiyajola 99. Na izona izinto like ukucabanga. Kunomjolo la. Kunomjolo la. uNkulunkulu wami bengiyaphi lana just like mama serious. Fakade uyenza lento. Umuntu ofebayo vele. Confirm leyo No into ayishow my sister uthi wena umuntu vele ofebayo. Yabona ukukubamba nani yabo. Kodwa ngenxa uyakuthanda axole adlulise. Let's like okay like igama lami okay ngiyakuzwa. Uyintokozo lo. Lo uthandane naye nini ngoDecember nina how long thandana? Nenyanga nithandana. Nguye ubhodi lo. Nina how long thandana? No. Okay. Imali nini mama mamela ne ngicela si understand nani. Ikhona enye indlela esingayenza ngayo la way lena mfethu nokuthi like inoso. Uthi mama. Nama DVD lana. Mama. Ngeke ungigoqe namhlanje. So mfethu usithandane naye. Mhlawumbe yini bengazi ukuthi mhlawumbe ukho serious or mhlawumbe ubuyidlalela. Bethu yakhumbula noma ngifika lana ne. Mamela gazi yabona sonke sathemtheke emhlabeni inkosi yami. Ngumuntu kodwa ke lokho ngeke ngikwize ngikwenze excuse mama. Angiphiki futhi angivuni. Ngizokutshela ngayo ngalabantu laba. Bekwama Ghost Snake. Ngimake ngiyakuzwa ukuthi uyachaza wena uyazizwa ukuthi uthini. Nawe zalo like wena kanti wena ukanjani mfethu nawe No, mina bafo umsebenzi wakho wenza usungavuma nje. Mina umsebenzi wami ne ngibizo usisi lana ufuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngawe naye uyamthanda yini noma umthande because uthi kade kuxolela nani so ufuna ukwazi ukuthi ngalabo sisi uyimiseleni ngabo naye usisi leyo ufuna ukwazi ukuthi uyimiseleni ngaye because yena ubetshela ukuthi nithandana okwangempela yebo khona nina 1 month naye ubetshela nithandana okwangempela so bafuna ukwazi ukuthi beqhubeke beyifunela abanye amadoda noma beqhubeke nawe. Mama ngincane mama. Ngiyamncane mama abafethu mina bengilonto nje la mama. Yazi kuvuke ubuganga nje labo ubukhoshosho mama ngiyaxolisa mama. Lana nje la yabona bewama passport. Angizange ndakwazi. Wathi nje wena unamuntu uthini? Wathi wena unamuntu ngiwani kuwena? Bemdlala ngane nani bafethu nasazi nje thina abafana sinjena kodwa umama wami Bothe bafana ususifaka sonke. ya ngisho nezali ngifake kuyonke nokuthi usize sigcinise ukusibe la ungavazani uzana nama DVD yakho lapha ukuthi mina manje ngizoexposeka lezi zinto nawe uyezwe uyasizwa isikhathi esibe nabo nalabantu lo muntu lona sine 2 years then laba ama 1 month nebekwe inoje ngeDecember like Ngicela ukubuza kuwe nolwazi ngicela ukubuza njengomuntu osibhalelile wasibiza yabo kuduma nezulu manje bayanyanya abadala njengomuntu osibhalelile wasibiza umuntu wakho uyamthanda niyathandana na 2 years unokwenza izinto nixabane umbambe umxolele njengamanje uhappy ngale inkulumo ngendlela akhuluma ngayo ngendlela aphendula ngayo because umzweli usese echaza indlela yakhe abazana ngayo nobafo wachaza naye indlela abazana ngayo
but yena njengamanje lento uyibeka ngenye indlela like ngathi uyayiphorisha or something. I mean uhappy iyona into aduyifuna mhlawumbe. Hey, bethu ayikho into engiphurisha la ngenzile iphutha. iphutha again. Ima wethu bathi bona nina nithi mthandana nawe. Ngicela ukukubuza mina. Nje umbuzo yabo. Ngicela ukubuza. Yini oyithandayo ngomama? Umama mfethu like ngathini kule 2 years le ngazi ukuthi like sekuyiminyaka engaphezulu kwe 2 years yabona like Yini oyithandayo? size into eningi, supportive, uyangisupporta. Sure. Ngiyazi uyangithanda like angikaze ngambamba emaphutheni like anjengalawa yena esengathi ngibamba kulona njengamanje. So ile nto umuntu nje all right ngiyamthanda mfethu like. Zikhona into ongayipointa mhlawumbe uthi hayi cha lezi ayingayithanda ngaye nani. Uthi lokhu nalokhu ngithanda ngayo. Yeah, isikhathi sakhe ngiyasona iloko engingakusho. Like si enough for umuntu oyimili siyangenelisa yabona. Okwesibili uye mfethu okay umqondo wakhe. Yes. Because when I feel like you like and I like her also like we have something common so it's easy ukuthi like ngimtholisise like ukuthi like kahle ngifunda amantombazane ngayo ukuthi umuntu kanjani not kodwa lento le ingenza ukuthi ngazi uthanda ukuthi yini ile nto futhi into engenza ukuthi like ngimthanda. What do you have in common with these two ladies? Yini oyithandayo? Hayi bafuna nje ba open ngivula isifuba. Yeah. Wamagosilo bengisinekela. Bewamagosilo bengisineka za. Bekuyini? Uthi bamagosilo. Bowamagosilo. Usone wena thatha amantombazane njengamagosilo. Nah, no. Ba ama snacks ku. Like mfethu umjita. Into yakho iyeka nini? Then condomizer. Lotho. Mina ubengakaze ngayifaka condom kumina and wathi nje yabo impela nje. Now irresponsible bo. Uza yonke into mayinami phela uzizwa right nje. Noma my sister hlezi umxolela ne. Hlezi umxolela mayichick. Uyabona ukuthi that's why uhlezi agibele ekhanda ngaso sonke isikhathi moyibuka lento le. Because mina ngibona ngathi umjida mhlambe uthanda iidea yokuthi wena uyamthanda. Nanokuthi mhlambe uyilo muntu wena oyena kuye. But mase sikhuluma iqiniso mase uyibuka lento le ngibona Jack Frostani. And now lokhu umxolela kwakho angeke ashintshe kunalokho uzoqhubeka kuhlambalaza. The fact ukuthi uyamxolela wena uthi hayi wena ngoba dusho nje eqaleni ukuthi akayeke uzoyeka labo sisi laba abawu2 wena ngeke akuyeke. Ingoba nawe uyazi vele ukuthi uzobuyeleze kuwe. Yabo. Bavumbuka kanjani? Bafonelwe yimina. Sivumbuka phi? Umbuzo ngasibuza bafonelwe yimina. Bavunjulwa ngowe nje. NgoDecember. Wena wabavundulula kanti? Kanti lokho uthi uyahamba uyodance uyoperforma lapha koMaboneng uyovundulula abantu lapha emaclubini. Wena siswami impilo yakho lobhuti ibisele emuva. Cha ngiphuma naye angithathi isiphumo sami sophuza yabo angikhiphe yabona. Bese akahambi nemama imama lisale. Yeah, ujwayele shema ukukhipha qoqoma mama. From December. Yeah, sesiqala ukuthandana yabo angikhipha nje sikuninga hlekahle. Ufizi zenza uliliweni la akho-ke mina bengisitshela vele ukuthi okay-ke vele ngingedwa ngumuntu wami akanamuntu njengoba kade ngichazelile yabo. So njengamanje uyimesela ngokwezani ke nangu ngamtshela ukuthi wena from now on yini yenzakala phakathi kwakho naye mhlawumbe ngicabanga ukuthi umzule naye mayichazela umamazi wakhe emchazela ngani esingama go slow. So wena njengamanje uthi yini yenzakala phakathi kwakho naye from now on nangu umtshela. Mina ngibona ukuthi ngcono asiyekele bo aqhubeke nomama wakhe. Thank you Jesus. Yini uphendulwe umthandazo ngoba sakaqedwa. Yazama lana ngitshengisa ukuthi lento le yenzekile beyiphutha. Hayibo. Yini omesele ngayo njengamanje phakathi kwakho naye? Khuluma naye. Angiyindawo yasi. Kanjalo. Ngicabangeke kade siphikekisa ngisayindawo ngihleli la. Inenze ukuthi ungayindawo. Uyamthanda mhlawumbe noma mhlawumbe kunento kunesinye isizathu. Uyalazi kodwa Kate uthanda ukuthi yini mina ngiyamthanda yena usesibiza amagospel kuza kungithande ngolwami ke. Ngithola kasekho uthanda mina.
Wena ngitshelanga wena ukuthi mina like lento sasenza cause like mina ngifuna ukuyihevela ifani like abizenzi lezi zinto zomjolo. Angaze ngakutshela. Awufanga kimi kanjalo wena Cakes wathi kimi wena kimi wanje phetheke kakhulu ngabo Thandweni. Indlela ozichaza ngayo wazenza nice namhlanje Well ke then nawe hetheka ke manje. Sanimazi. Umuntu wami mamela. Musuthi umuntu wami leyo awuyibamba kancane. Nangu umuntu wakho uthakayindawo. Lento le angiyacela futhi Nayi go slow. Yini barbecue. Chill. Cheese ne. Okay. uzongishubisela manje cause manje. So bafo wena bafo yini oyimesela ngawo mama uyamiyeka urice ngapha. Bethu nginomuntu wami la. Umuntu wakho. Yes. Okay. Uyazi ukuthakela ngathi. So now it's all right. Singadedela mhlawumbe emontweni. Sa indlapha khona amagama afuna ukwasho mhlawumbe ku my sister. Khona ufuna ukwatshela ngiyamtshela nje khona nje manje ukuthi akaqhubeke nendoda yethu. aqhubeka nendoda yethu. Akaqhubeka nendoda yethu kodwa indoda yethu bengisayithanda ke. Ngoba sekhona ke yina it's fine. Akunankinga ngidedela ngihamba basalele beqhubeka akunankinga. Sometimes Ngicela umnike Ngizohlala ngipile yabo until izobe. iphatha kanjani lento le because ngimanderstand manje ukuthi uyaphuma noma uyangena because into engiyibukayo ngibuka njengomuntu oveza unyawo kanje iminyango okusho ukuthi ubafu bangathi usafuna ukuthi amfonela noma yini one call away. Angazi ukuthi bazomfonela lapho ngoba ifoni yami ngiyayithatha namhlanje. Usebenzisa ifoni yakho wena? Yeah. Njengoba nje ethu usuke semsebenzini ngePKP company yami shuthi sesizohamba sonke ukuthi bazomthola lapha nalo othaka indawo angazi. Mama. Ibona sengayi mina ngisengayi Ngikhuluma. Okay. Akazi bafo mhlawumbe ucala lento singayiconclude kanjani lento. I think nje singayiconclude ngakhona ukuthi my sister nje kakhulu more than anything yena ukuthi ayekele champ le uyabo lo mjida lona Inhloso yakhe emiyago ungihlukanisa nemedium mfethu. Wena mfethu awukazi ube namaphutha elifini yakho wena. ngeke ngaba namaphutha Manje pho mfethu iphutha njengalela awukaze wezwa ngalela ifini. yazi buke kanjani lento lena mfethu mina ngiyibuka ku my sister ngoba my sister uthe yena kade exolela uyenza lento so wena which means my sister umbona eyisilima yabo uyisiduphu ngemehlweni yakho because may lokho exolela wena uyaqhubeka uyamchithela more and more yini ezokwenza ukuthi stop manje so mina into engayisho ku my sister ukuthi my sister mfethu awichoose wena na uyabona le out ayikho serious ngawe uyabona le out igcwele ukudlala uyabona le out umshayo wesinqe ubiza osisi la ngamagosi lo disrespect abanye usisi in front of wena ukubiza ngobani ungekho so mina nje mfethu kakhulukazi ngibheke kuwe ukuthi hey ndoda awukuzame nawe ucheck inqumo zakho kulomuntu lo because honestly speaking he's not serious uyambona now the fact ukuthi uyakhala uthi hlezi umbamba nani bese bangcono phinde iqale phansi kuze kube nini and lezi zinto lezi mfethu you don't have to asikusidingo ukuthi uzomphuca zona asikusidingo somphuca ifoni wayenza lento ngoba uthanda asikho ukuthi mhlambe asikusidingo ukuthi umqoshise emsebenzini ingoba nakhona Yafana uqashwe yimina now but still you don't have to do that because lonto le wayenza ngoba uthanda cha butama ngifuna uqamba manga seningasho nje ukuthi ngisilima nani kodwa kumiyeka ngeke ngize ngimiyeke so uzomxoshilana emsebenzini mangokumiyeka uyithathelani ifoni uzosebenza ifoni ngizoyithatha uzosebenzisa yasemsebenzini ayikengibona abathi bona Baze ngayifaka Nkosi yami December bengiyapi kuwe. Ngeke ngize ngiyeke indoda yami ngenxa yamagusi lo ngithi so lento bungayisolve uma sister bengayisolve lento without thina basically so thina busibizeleni kahle kahle no bengifuna ukuthi kube nendlela esafe yebo okay nabo beyeke Awuyisotsha yami la ngo December bakwazi ukuyiqoqa because manje bazobukwa abantu bahambe beyonondindwa ungaholwe eclubini uzijabulela ukuthi uhamba nendoda yomuntu emaclubini Mina ke kuntokoza ngithula ngeclubini nitholane emaboneni nje isemaclubini sengangiyoshuthi ithombe vele usuke nje wena uyoshuthi ithombe uqoma amadoda abantu uzuthi usuyimama ngibala nontokozo untokozo wangishare okay ngithanda
Ntokozo namba. Angushelanga wena angushelanga wena. Ngishela mina ngitshela uyangithanda kandawo umuntu. Sathandana ke noDokozo. Nawo amkholwa uzodlala abafana eGoli ntombazane. Wena. Oqala wayishaya ngeout yami wena lengangivana naye leqwa amateka blue eJordan. Wazi ngani? Wayishaya ngayo. Nina phela mina ngize ngigaqela kuwena. Uwale wabona ukuthi like ngangithenga kakhulu wena. Mama, that's what happened. It was December. That's why like I'm telling you ukuthi this wasn't serious thing. Like sengiyazi we snack nje. Sengiyazi ukuthi imali ishonephi. Okay, it's fine. Azange zokhuluma indaba zenzeke imali ukuthi nayispenda kanjani ini. Sifuna ukwazi ukuthi okay. Wena uthe right angithi kuNtokozo. Okay, sharp. Wena mama. Usechazile utheni right ngawe ubelana nomama wena uthini? Hayi Ngicela usixebule shame. Okay. Usubaxebula kanje. Usubaxebula Angazi ukuthi uthini. Sale nalabo abawu2. Bengahamba nje bonke kahle. Bonke. Bonke. Okay, ngihamba nonke nje. Ku right, sivale show. Abani. Angathi singaphinde silambe ngani. No. Singayibambi lutho. Singabambi lutho. Yini soyibamba? Thatha ijuice yami ngilambele. Ngibambe ngesandla. Nathi ijuice yakho mlandela. Wi-Fi mahlathini manje. Bafethu. Hayi hambani. Siyabonga. Mhlawumbe ngizothola ikhezi yemoto la kathana. Ay ngiyaqala episode nje. Bemakazi. Kuningi okwenzekile. Hayi kuningi kakhulu. Hayi kuningi kakhulu. That's why ngingcono vele uhambe bonke. Because I understand ngenzakalani. Kuningi kakhulu. I've never been so confused. Kuningi kakhulu. Lo ngaqala ukushootha le show. I think I was confused bengazi uma ngiyangena noma ngiyaphuma. I understand ngenzakalani. Hayi kuningi. Oh yeah. No, it's fine. Hayi akula energy. Mfana. Take us home. Hey, Nanganomzuzu, welcome to the other TV, another episode of Young Chola. Another day, another banger, another hot one, another favorite king one. Dr. M. Hey, sentumela. Hallelujah. Sinibingelele bafowethu siyiDwaza TV. Hawo sesiphine sabuya. Isohlolo lo. Surprise lo ngiphathele wona. Uyophela unyaka. Ayikho so. Noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyangithanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzithandela nje. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. Kahle. Yasina ni athi ngiyazi.